Siyabingelela ubingelelo baba udokotela ubaba uSizwe ubaba uJabulile Mfana omuhle ungathi ikhehla lomlungu mase kunje. Sibonga kakhulu kuba udokotela ke sike sakuveza lokuthi ama-video alandelayo senzobe sesiwathola kubaba udokotela TV ubunyanga basendulo sizophinde nabo siphoze kube khona ephinde futhi siku-innovate mase siqedile sobuye sibuyele futhi nakhona siphinde siposte ama-video. Siyabonga nje kubantu aba-7,000 abasubscriber kubonyanga basendulo siyahlonipha sithobeka kakhulu. Namhlanje ubaba udokotela sizotha sinobaba uMavuso esocela ukuthi abingelele baba. Ngibingelele kubabukele emakhaya ngiphinde ngibonge ukuthola ithuba kwi channel kaBaba uDokotela. Baba namhlanje usiphathele isihloko esithi unotshakazi isigubhu. I-topic yakho la uthi asimsize umuntu oyikhehla ngogqubu lwamadoda. Luso 2500 noma mhlawumbe usubuya wayishintsha. Yebo lo 2500 sogqubu lwamadoda. Izathu sokuthi ungabasize abakhehla indaba. Hayi mase sekuyikhehla baba uDokotela silo sikululela izinto zakho. Nemisipha seyiyahlehla. Usoqala nokukhathala thina sibhizi silo sekukhulisela into yakho. Okay. Hayi sabona ukuthi no hayi uma soyikhehla nje hayi sekudlulile wena sekulate la sikhuluma ngabantu abasagijima abasazimisele ngokuthi bagijime groundini. Okay. Ake sikhulume lo noqhubu lamadoda. Uqhubu lamadoda mengifike ekhemesi eyiphi ikhemesi selithola la kuyona mhlawumbe umuntu uyalifuna ukuthi alokho ekhemesi uyakwazi nje alithola kuwena melithola kuwena uyazilandela noma unendlela yokuthumela usichazela. Kuyenzeka ukuthi umuntu ngicela ungithumele ngiyamthumelela lo muntu kwaphepha omunye athi ngicela ukuzifikela mina nakhona futhi uyakwazi ukuthi afike alithola uqhubu lamadoda. Yinduku nje engihleze ngiyiphethe uma ungifonela usho ukuthi ucela uqhubu lamadoda senze indlela yokuthi uorder sikutshena iprocess elandelwayo uorder uma uzozifikela futhi hayi uyasho ukuthi ucela ukufika emakhemesi seyikhona ikhemesi esenalo mhlawumbe angazi ke emakhemesi mhlawumbe ingakhona mhlawumbe kusukela namhlanje bengakazi ngifake amakhemesi mebethi bayacela mhlawumbe ukusebenzisana nawe koxobo mhlawumbe becela ko Port of Sin becela ukuthi sibesicela amavuso ukusupply ngogqubu ungakwazi ukuthi mhlawumbe uba supply ngogqubu lamadoda bethi bazolidayisa bona bakusho ukuthi bazol-order wena balidayise bona bazol-order bona balidayise bona hayi sekungaxoxa. Okay. Seyinto esingayixoxa le eceleni mangathiwa kuyenzeka lokuthi njengana kubantu abayiphilisa khona lesibizo ukuthi ama-runner ama-agent laba abayiphilisa ngoku-order izinto bedayisa. Umuntu njengamanje oyibona le video ose-Eastern Cape ose-Free State ose-Limpopo uyalibona le thuba lokuthi lingaziliwele emakhemesi uma ngaba nesifiso nayo ukuthi hayi Mavuso lingakangeni nje ekhemesi bengicela nami ukuthi ngi-order kuwena nami ngidayise ngiphilise zami ingane. Ungathini kumuntu njengamanje ongafisa ukuthatha ithuba elinjengalelo? Kumuntu ofana nalowo baba uDok kungaba ukuthi siyaxoxa singathola isikhathi sixoxe eceleni lokho. Kodwa ayikhona number yami la mengifuna uzongifonela. Okay, ukuyageza mhla ugeza Sasingiyabuzela ubike ngikuseleka ngayigezi yase ngena ubusika nje sifuna nabatadlule eminyango Qhekeza ngibuze ukuthi umuntu uvuka ngesikhathi esimnyama ukuthi inkosi ayishinda wamadadla uyazi ukuthi amadadla ungawabeka pha ungabuwalalisa phandle amadadla awalaliswa nje phandle amadadla hey ngoba kathi uyavuka le ishayi amazayiqhela ngeke kulugqoka idadla limanzi futhi idadla alomi ngo2 hours idadla noma ngathiwa bolu washile limbalele ilanga usuku lonke. Kodwa ke li right idadla makade linganethanga ebusuku yabo ukuthi wena bufike kunodaka wase washiya eminyango yabo washiya nje miyaveza bele ngasanethi inja nayikhipha endlini nje mnishaya yajika ngedadla lawa la salele ebusuku angenisele ukuthi yana makade bandayisele
Isukwanisele. Ufaka uthi lamasokisi asale kanjani? Amasokisi anyakaza bazanele. Noma kube manzi elilodwa. Utho ukuthi elilodwa lithi welinye lomi ngeke usawagqoka lawo matho. Ngiyakubuza kodwa amanzi ukawaweqisa nje kakhulu. Uthini ukageza kancane? Ukawathinta amanzi namhlanje. Njovuka ngesikiphe semnyama. Hayi ngeke Doke. Umuntu kagesi yabona akabuzwa. uvuka ngapha. Uvela uvukele sakwanini njengenise. Ayi unakwazi Faka usibhekise eceleni. Lishisani langa. Ekseni sakwanini. Ugqoka namathandla ekseni. Hayi kodwa ngoba utshotsho uthi uyaleduzana. Hayi uzafika uthathwe indlela lapha. Uyazi bakithi akekho umuntu onenhlahla njengomuntu ozalelwe ekhaya. Yindaba ubeke umuntu ozalelwe ekhaya ngabe uthi akekho umuntu onenhlahla emakhaya. Why specifically ozalelwe ekhaya? Ngithi kunalo wamehluko dog. Kunomuntu ozalelwa ekhaya. Hayi, Kube emakhaya. nabantu abazalelwa emakhaya. Ekhaya futhi. Ekhaya futhi. Imake lo muntu uzalelwe ekhaya emakhaya futhi. Kukhona umuntu ozalelwe ekhaya. Emakhaya futhi ngoba ukhona ozalelwa ekhaya emjondolo. Wena siyilinge ayifani. Uthini kubantu oyibeka? Umuntu ozalelwe ekhaya kukhona okuhle okwela kuyena. Noma okuningi okubi kujwayele ukuthi kuwe kuyena. Njenga nomuntu kuwumuntu osuke engahlamba uthola umunye ukuthi akasazi isibongo sikayise. Kodwa umuntu ozalelwe ekhaya inhlanhla yakhe ngeke uyivimbe and inhlanhla yakhe ayifaniswa nezinye izinto. Okay. Unenhlanhla kakhulu umuntu ozalelwe ekhaya. Yeah. Kunomuntu ozalelwe emshadweni. Noma ke mhlambe kunezizathu ezenza lokho ngoba lo suke ezalelwe emshadweni noma naye nayo inhlanhla yakhe isuke seyiphelele. Okay. Ngoba konke okusuke kwenziwe kuka lo ozalelwe ekhaya usuke nenhlanhla nje lokuthi yena ozalelwe ekhaya uyile yanto ayiyona. Enze izinto ezinkulu mhlawumbe ke sekungaqala izinto zishintshe mhlawumbe semdala esethola nayo isibongo sakube seqala sehleleka ila qala khona kodwa nje umuntu ozalelwe ekhaya nasesikoleni uyaziphasela. Mhlazana ufuna ukubona amandla omsamo ekhaya. Thola umule inhlabathi yemvukuzane ezibi ezisale emva kwesivalo. Uthini kubandola? Imfihlo baba udokotela leyo umsamo. Mawufuna nje ngoba kuyenzeka uthola ukuthi umsamo sebewugangile laba bathi bahlakaniphile. Kodwa uthola ukuthi ukuganga kwabo hayi uma wena uzokwenza ngalendlela engasho ngayo. Uzo-3 Umsamo kuphuka kulendle kuthiwa yangasenhla. Angazi ngamakhuzi nayo ikidle ngasenhla. Izindlu zonke ziyalandela. Hayi ziyalandelana lapha izindlu. Lento Angazi unindle ngezansi nendle ngenhla. Yabona nje ngeke ngiye ngapha kohadi ngayikho indlu semva kwenye. Hayi izindlu Shouldn't wenithakatha nje lapho. Ubani ohlala lapha? Ngoba bathi indlu yakagogo. Wenzani ugogo yedwa lapha? Hayi. Yabona nje doke la mina ngikhulele mina ngazi ukuthi izinto ziyalandelana mase kube nesibanga phambili. Ngazi Nesembuzi singaphambili. Nesembuzi esengulube singemuva. Phela isibaze ngulube asinalo isango. Ingulube Iyaphosa incane ikhulele ngaphandle. Isuke sesakeni. Ikhale ijikijelwe. Ithi yathijelwa kugcwele ukudla. Ayikho kuleli sala kulalokudla nje uyifaka kugcwele ukudla kugcwele amabheke kugcwele yonke into iyohlala khona bese ikhishwa iyabulawa. Iyayikhishwa lapha iyabulawa noma iyadayiswa. Ikhishwa nje lapha kodwa nje ingulube ikhulela esibayeni izibe enkulu ingakaze iphume. Yazi iphuma. Izaphi? Ayikho ingulube into eyidingayo engayitholi lapha yonke idila. yonke into. Mkhulu ngifuna ke sikhulume lena yokukhandela umuntu into amandla omsamo. Umethu uyayifuna lento ngithole lezi zinto kuphela ngwakhele imfihlo uyayidinga umuntu ukulungisela lento ufuna athole umule bese thola imbijana lesazibe lesiyana Bese athole
imvukuzane enhlabathi kodwa futhi nakhona angalinge enze iphutha ayikhe ngezandla Okay. ufuna asebenzise ispade uma ezokha inhlabathi liyaye imvukuzane bese ethola nezibi lezi zangemva kwesicapha Ngizova isicapha. hayi lapho sikwakhele enye into lapho noma bangalenzana idlozi lakho ngebalungi noma ngathi umuntu usemndenini uyothi yashaya uphuma ngala uyothi yashaya uphuma ngala Siyami. Yeah, manje umuntu kuyakufuna lento ungakwazi ukuthi akufonela athi hayi sengiyitholile imvukuzane inhlabathi ngingayiposa nenhlabathi. aphosele mina inhlabathi yemvukuzane ngizoyenzani right mina Uzosho ukuthi uno 10 kg abese usabe ngithe ufuna ufake ehlekisini. adulo 5 liter wemvukuzane inhlabathi ngifuna ukuyethethe kuyi no dingaka nje imvukuzane nje inhlabathi encane nakhona into engaka ngespade Ube kufanele umuntu esiphi isikhathi ufuna kufanele ngaso. noma yini uzongifonela uthola ubaba uMavuso akusiza Afonele kuwena noma afonele fonele efonini yini igama lefoni yakho? Ngoba uzofona umuntu athi we kanti uphatha lo amafoni ayahluphi igama la. ayinalo igama ngizayiqanjwa ngavele ngayithenga ngake ngizangitshena igama la mangithenga Kanti ifoni iqanjwa ba? ayinalo igama lefoni le Ha? ayinalo igama le Angithi ama futhi noma ngifona akudingeki igama layo angithi ama yabhala uthi Samsung. igama layo Ha? igama layo Samsung Noma igama lenkampani elakhiwe. phela uma kuyigama layo kusho ukuthi obizo bonke inombizo bonke Usho ukuthi umuntu ayinalo igama. ayinalo yami igama dog Wena mhlawumbe uthenga ngathi ufunani? ngitshena ba Esitolo. angisho ngabe ngayithatha Wase ngahamba ngoyikhokhela lento ukuthi kuthiwa inegama ifoni yami ayinalo buka dog ayibhaliwe kuthiwa inhloboni uyazi into eyangixaka ngoba ngempela abantu abaningi namafoni abo banamagama kodwa ngiyibuza ukuthi ayibhalo bani ngoba mina bengithenga ifoni thina sithatha ngalento eseyikweleti ama contract kekubuze lami igama akubuza ukuthi ufuna inhloboni yefoni kwabuzwe lami igama kwabhala lona phansi mase ngiyabheka eslipini akubhalwe lami igama alikho igama lefoni mina ngazi ukuthi umuntu mebuze iphi ifoni ngithi lemnyama ngobe yakho eyami wahambisana igama le-ID angithi ngesikhathi uthatha i-contract ayikho into ezophinda ibhalo kuthiwa uzothi ubanike igama lefoni uyiqambe ngaleso sikhathi wena utshela inkampani nje yakha leyo phone kodwa hayi igama layo ngoba uyayithenga ka Samsung inkampani leyo hayi khona ne TV eka Samsung fridge ukuthi nale phone iyi-fridge nayo ukuthi ndayi i-fridge ke minjalo hayi igama lenkampani hayi ukuthi ifoni yami ubani igama lefoni yami ayinalo nje igama yami ifoni athi umuntu ufata yini igama lefoni yakho njengoba ngayibhala nge-ID wena oseduze ake sihambe nonyoko social ayi Ciyashwabe nonyoko social wena oseduze ake sihambe nawe ngiyokufundisa ukweshela ungasebenzanga umuthi akuyichaza ke khona abasenza umuthi khona abangawasebenzisa ukuthi dog isinenkinga nje basilapha abantu siza abantu khona abantu lento kuthiwa umuthi nje abayiqala nje basizwa sikhuluma ngawo la abawazi inhlobo kodwa futhi bayawudinga kukhona la bewudingela khona futhi uyancokola khehla ukho serious uyazi ungena emadevini nje konje unawo unembube uyazi imbube lamadevi impofu imbube iqhamuka la ngaphansi kwesiqo izoshela tusewule nembube imbube abafana beshaya indlwabe emfuleni wena bebukana yazi indlwabe imbube kanti mina Pethi kunembume ngathi kwethu unembume nasemqondo
Maye ngayithi kaXhosa ngena baDavid sekonje uthi nemvubu. Ngifuna yabo lento ongawazisisi ukuthi isisinenkinga enkulu abantu base ngapha lento ngifuna kube sathi nginobandlula abantu base Eastern Cape banenkinga. Umnika umuthi umuntu ozoqhuma ngayo umyageza ngayo la wenza ukuthi asanafika ekseni omunye wenza ekseni omunye ayihlanze yonke le mithi 2 days athi eqedile. Hayibo. Uthi ayihlanganise ndawonye athi lokho balomunye ubu 4 days nje. Yabona khona lo ufuna inkukhu omunye ufuna inyongo lo thola inkukhu emhlophe ufaka inyongo enkukhu lana uxove yonke lemusi wenza lento sithi yenza. Uqeda ukwenzela lona ke ufuna inkukhu nawo futhi ufaka amanzi ebhakedeni musu ubulela inkukhu ufaka inyongo futhi inkukhu. Athi hayi uqibile ngizothenga ibe inye. Uzoqondisela uma ukuthi bekuthiwa emhlophe emovu akayisebenzisi. Uthi uqibile uzoqondisela zonke ukuthi ayingeke lento izofuna sike sibe nesiclass sibafundisa abantu bese Cape ke ukuthi nje. Omunye doku uthi ngiyamtshela ukuthi 3 days. Uthi yena ngoba angakwazi ukuthi yena agqume ngosikolota kathathu. Ngithi mina best. Ngithi mina ungarenze. Best. Ayigeke abantu best. Amajongo uyafuna ukwalekelela ekusheleni. Ngiyafuna ukwalekelela amajongo ekusheleni. Iqala la dog ngifuna ukuthi ngoba abantu sengifeka thola ukuthi abanayo inkinga ngokushela kuphela. Masikhuluma ngokushela siqala nokwa ukushela komuthi kwakuphinda kwawena ukuthi uzilungise uzozofika ekusheleni eqonyweni. Manje ngifuna ukuthi siqale ekuqaleni siqala ukuthi ufundiseke ngomuthi ukuthi umuthi wentombi usetshenziswa kanjani uphinde ushele nawo ngoba phela uzisheleli uphinde ukhulume konke lokho. Ngivele ngathi hayi umuntu othi yena unaleyo nkinga nje nanga umuntu ngithi fika kumina asho ukuthi sesexopo bese usugibela uzeXhopo straight ngisuke la athi useXhopo ngisuke la ngesiye eXhopo anginankinga mawuzothi asisuke la siyeXhopo noma uthi asisuke la siye kaNongoma ayikho inkinga so engizobe soyikhombile intombi sizoya kodwa ke uzongisusa la eThekwini ngiye kaNongoma noma ngiye eXhopo ngemali yakho Nonjakazi ake sikhuluma noNjakazi kunesigubhu lapha nabodokotela ekuthiwa uNonjakazi silapha ya phezulu impela lapha kaNonjakazi siphuza futhi wona uNonjakazi ezansi sikhona isigubhu ngiyasikhipha kumuntu kodwa kumuntu ke oseqonene ngqo nempilo yokuphumelela hayi mfana. Okay. Hayi ngeke umfana ngimnikeze uNonjakazi. Kufuneka umuntu owazi ukuthi la sengifunani bese azothatha uNonjakazi ke. uNonjakazi umuntu omefuna uba imalini kahle? Ukuqala nje la uqala khona uqala ku 8500. Uyakwazi umposela methi uzokunika into kaphepha. Ngiyakwazi ukumposela uNonjakazi ayikho inkinga. Ngiyakwazi ukumposela methi uyawudinga amayekude kakhulu. Okay. Ngiyakwazi ukumposela ngoba izinto kufanele ngimnikeze zona ilezi engikwazi ukuthi ngimnikeze zona mase awuqhubeka uqedele. Okay. Uyakheka noma ngathi wakukho. Okay. Ake sichaze kaNonjakazi. Umuntu uyothatha uNonjakazi. Uthatha isithwalo uthathani? uNonjakazi akusona isithwalo isigubhu nje kuphela. Awusona isithwalo. Uyawuthatha umuntu uNonjakazi siyaqala ukuzigamisha uNonjakazi asiyithembi lento izohamba idala inkinga ekhaya. Mawuzothatha uNonjakazi babudokotela ngiyakutshena ngoba ke yinto leyo ukuthi uzophilisa ila ekhaya ufisha into enamandla. Into eyenzakalayo udla uyamudla izandla zimi ngendlela efanayo. Cha kodwa zimi ngendlela efanayo zami. Ngathi uthini idishile ezandla? Ukudlala isibale kanjani? Aziyathinta. Ngani? Zenze njani? Ziyathinta. Cha uthe ke ziyathinta. Uzawudlila Mabhele khuluma nami. Sikhuluma noNtshakazi uphothule. uNonjakazi udlani mokuthi uyadla. Udla impuphu. Okay, udla impuphu ufanakala mase so sesiwakha sesuqeda sesuphothula uthola iplate. Kuleli plate uthela impuphu nje uyendlale nje kanje eplatini. Ebese uyawuthatha so wakhiwe ke vele so uphelele. Bese uyawuthatha kubeka phezulu kwale impuphu ephezulu oyendlala ephezulu nje
kweplate wena umane uthela impuphu nje kuphela lapha eplate kuphela awudle enye into akukho la kuthiwa bese kube khona ke into esabe sesizikhandileke kona ke ngaphakathi impuphu umuntu njoba order uzomthumelela 1 kg ngakanani impuphu uzomthumelela hayi uzothatha leya kwakhe impuphu hayi kweyami ngeke ngisuke Doki ngeke ngisuse impuphu ngithwala impuphu ngise isimolwane uthi uthini ayingeke yazi sokubiza kanjani kaphepha isimolwane bazobuza isimolwane sengibona isimolwane ku50 kg kanti ethini ayingekisaka usukela kaphepha nesimolwane bathi bhuti lento ingena la akufaka khona kahlala uzokuphethe iMC kuthiwa sibi isimolwane ayisibonwayo ayiniyenza lento enegroup wayithumela nesibonwane uthi sibi isimolwane uthi ngizokuthinela bachazela kufuna lesigubhu abantu bayiphile lento uyasithatha umuntu isigubhu impuphu eyakhe yebo umendla sidla impuphu sidla impuphu ayizobuya uthi wena akahlaba imbuzi awuzobuya umjikele uthi ahlabe no angikwazi ukujikela ngento efana nale angikwazi ukuthi ngikujikele idla nje impuphu ngeke ungezwe ngelinye ilanga ngithi yabona ke manje seyikhathele impuphu seyifuna igazi cha ngeke ungezwe ngenze ngisho njalo ngizokutshela nje lokho ukubona kufanele impuphu kuphela wena ufanele wenze sure ukuthi ihlezi ikhona impuphu okay ushuthi isigubhu leso sidla impuphu nje isigubhu lesi sikababa uMavuso lesa 8500 sidla impuphu nje kuphela la ngifuna sichaze ukuthi uthe asidli siyadla awuphindisha uthe asidli ngicha ngibuza ukuthi lesigubhu shuthi asidli siyadla isigubhu uzabisa isimolwane ufuna ukukhuluma ngezandla usukhuluma ngezandla manje cha manje ufuna ukukhuluma ngithi siyadla cha manje usukhuluma usakwazi ukukhuluma cha ngiyawazi uswenze sign language unomkhuba ngeke unomkhuba asichaze ngiyawufuna noTshakazi ngifuna ukuthenga umganaganda ngiyawufuna uNotshakazi ngifuna ukuthi izongilekelela kunensimi ekhona engifuna ukuyitshala kulonyaka engiyisisile but inkulu uNotshakazi uzongisiza kanjani ngiyafuna ukusebenza lana but ngifuna uqala umsebenzi wama blocks ngifuna ukuthenga umshini ama blocks uyabiza umshini ama blocks ngizokwenza kanjani ngifuna uNotshakazi angisize uma ufuna uNotshakazi babudoki uzokwenza kanje okay thatha iplate ulibeke la bese ufaka lempuphu bese uyawubeka ke uzothumela impuphu wena yakhe okay yakhe awubeke kuNotshakazi isigubhu lesi phezulu kwalempuphu bese kuthi la ngaphansi engizobe beka lempuphu kufunakala la ngaphansi kwempuphu afaka imali mhlambe ama coins futhi no mayefaka ama coins izomdonsela ama coins kodwa like mawufaka u10000 izoqala ku10000 ukushayela uma ukuthi ufaka u30 izoqala ku30 izokwenza lento le wena oyifakela ngoba iyayibona imali iyayibona vele mawufaka u200 izashaya lo 200 kuya ngokuthi wena ufaka emalini ngaphansi aphinde usichazele kahle nasi isigubhu sanoTshakazi nanti iplate yanoTshakazi uthini ke ufaka impuphu phezulu kweplate bese usigubhu asibeke phezulu kwempuphu already imali isengaphansi mhlawumbe imalini la ngaphansi mhlawumbe 30000 owakhe ngithi owakhe okay owakhe 30000 hayi uzonika wena owakhe okay usefuna ukuthola ukuthi uzophinda kunika u30000 imali yakhe nje le yakhe le mali azoyifaka ngaphansi uzobe sekakhe vele le mali azoyifaka ngaphansi kweplate lele enoNotshakazi yile mali azobe eyibiza kuzongena leyo mali okay sinike inamba kahle abazokuthola ke 062 322 8297 bamabhena iluphi usuku ngasese mhlawumbe usesontweni kanjalo alokho usuke engathwala ngalomuntu nje ofuna ubaba uMabhena ubaba uMavuso wavusa inothi amanye amadoda kwangandaba zathi uzongithola kweyami ifoni ungasho ukuthi uzongibheka esontweni ngoba ngeke uzongithola esontweni
Namba okugcina khehla. 062 322 8297. Siyabonga kakhulu bongaba budokotela bese sizojabulela siyathobeka. Siyabonga.